singakanani ngobekeze omisithazami singakanani ngobekeze Sanibonani bathandi bagogo Mseleku. Ugogo Mseleku uyanibingelela. Ugogo Mseleku namhlanje uniqhamukela nezinye izinto ezihamba nezipesheli ke namhlanje. Hayi special sikagogo Mseleku sinzima kakhulu impela kabi ngendlela esiza ngayo siza amawala uma uke wasala kule nyanga kaMashi njengoba ngizobe ngisegoli kuzobe ususele ngoba ngomhla ka5 ngizobe ngisegoli kodwa wena uma uke waphutha lo mhla ka5 wafona ngamuva seningaseke egoli ngizobe ngeke ngisakwazi ukuphinda ngibuyele egoli suyoze ungilandele kuze ekhaya ngoba uMashi wonke nginalesi special enginazo kunenduku enginayo engifisa ukuthi nginazise ngayo lekhulukazi kunabo baba bathi bahlushwa imndeni yabo bahlushwa abantwana bahlushwa ngomama uqobo basekhaya uthola ukuthi umama akamlaleli ubaba mangabe khuluma lento mina ingizwe ingiphatha kabi ukuthi cha bo singathi sikhona kube khona abantu abahlushwa ngabanye abantu obaba bahlushwe ngomama umama phela uyena umuntu okubaluleke kabi ukuthi ahloniphe ubaba ekhaya umama uma engasamhloniphi ubaba kanti usuke sezohlonipha abani ngoba phela uyena umuntu okuyena umuntu phakathi kwekhaya uyena umuntu osuke ebhekiwe ukuthi akahlonishwe ngisho na umntwana ingane kumele ibukele kumama ukuthi ubaba uyahlonishwa uma umama sekuyena ongazomhlonipha ubaba usuke sekwenzakalani lapho ufaka siphi isithombe ngumama einganeni zakho uma ungasamhloniphi ubaba bo mama ngiyanicela ngithi nina hloniphana bo baba musanini ukuyenza lento ukwane nithathe obaba mekhuluma baba umbekele phezulu ungamazi ukuthi intoni umthathe njengengane encane asibahlonipheni obaba ngoba ibona basuke besitholise iyona lemizi esisuke sikuyona esisuke sesiqholosha ngayo sithi imizi yethu ngeke uzuthole nobaba engekho wawuthola ngoba kuqhamuke nobaba weza kwena wazokutshela ukuthi uyakuthanda kodwa pho yini inkinga eyenza ukuthi ubaba ungasamhloniphi mina njengomakhosi uMseleku ugogo akayithandi lonto eyenzeka kanjalo bomama uyabacela omama ukuthi mabahloniphe obaba emakhaya bangayenzi lento ebhlungu kangaka ngoba ubaba uthola ukuthi kuze kube uyena ozohlonipha umama kanti umama uyena owalethwa ubaba la okufanele ahloniphe ubaba ngakho konke akusho ubaba kumele amhloniphe amthobele njengobaba phakathi kwekhaya kunalezi zinto baba bakhala ngazo ezingabaphathi kahle bomama uthola ukuthi ubaba methi yakhuluma umama akamuzwa nokuthi kukhuluma indoda noma kukhuluma ini phakathi kwekhaya ayifuneki leyo nto leyo bo baba ngiyakwazi ukunisiza kulozonkinga enjengalezo ngiyakwazi ukuthi ngenze ukuthi umama akuthobele nabantwana ekhaya uthobeleke nginozinto zami engizenzayo kube nohlanga baba engizokwenza lona engizokushaya lona ukwazi ukuthi umama akuhloniphe ngeke ngisho ukuthi lishawa kuphi ngoba usezogada ukuthi usunani kuphi abesebona ukuthi ushuthi usuye kugogo leyo nto ngiyakwenza yona uhlonipheke ekhaya ube nesiqi ekhaya wena ubaba fonela ugogo Mseleku uzwe ugogo Mseleku ukuthi cha gogo Mseleku kunenduku yakhe engizwile ukhuluma ngayo ngiyafisa ukuyithola ngoba nami nginale nkinge kanje bese ngiyakutshela ngithi mina izana ekhaya ngikutshele noma ngabe ngizokunika ngikuthumelele kodwa ngizokutshela cha ke uzoyithola le nduku ngizokuthumelela kanje uzoyenza kanje uyenze ngendlela engikutshele ngayo uzobona umehluko omkhulu kakhulu uzohlonishwa ekhaya lakho ube ubaba ma usubizwa ngalento kuthi uyahlupha ngoba kufuneka umuntu ozobizwa ngento ayikho into emhlabeni umuntu wonke umuntu uyahlonishwa kumele anike indawo yakhe ngiyabonga kakhulu gogo Mseleku ukunazisa nje ukuthi ngalezi zinto ezizinkinga ekumele nikwazi nani ukuzinakelela nizibheke ube ikhaya lihle ngokuthula ikhaya uyabonga gogo Mseleku uthokoza amakhosi amakhulu.